Uthanda inkosi lo igama kwi-Pass for Phungula Zone eMlazi ngaphansi kwenhlangano MK Party, okuyiyona nhlangano eSouth Africa elwela umbuso wabantu abamnyama. Sila namhlanje la sikhona sibe nento engalunganga lapho khona elinye lamaqhawe ethu lithathwe ngesandla somuntu, lapho khona iqhawe sisubheke khona okhethweni lamakhansela, yilapho khona ke iqhawe lethu belithathe khona beyithathela umphefumulo abantu abayigebengu abahlanganile la behlangene khona ngokuthi iqhawe lethu libonakale siluza emhlabeni. Ingakho ke siwumkhonto wesizwe izinto ezifana nalezi siyalwa nazo. Ingakho sithi konke sikunikela emaphoyiseni ukuthi amaphoyisa athathe adlale indima yawo, enze umthetho ubonakale ezweni lethu eSouth Africa ukuthi umthetho ukhona, ngoba lezi zinto ezifana nalezi izinto esingazifuni ukuthi zenzeke. Siwumkhonto wesizwe izinto zokuchithwa kwegazi labantu, kepha siyafisa ukuthi umthetho ubonakale udlala indima yawo. Ingakho ke sila ekhaya namhlanje sizoqinisa, sizobhonga, sibhonga emswaneni ngoba iqhawe besihamba nalo siyalazi. Sizobhonga emswaneni ukuthi iqhawe lethu siyalazi ukuthi sigijime nalo kakhulu. Ngikhuluma nje mina kuthe makufika ucingo namhlanje ngibe nokudideka okukhulu uma bengazisa unobhala wezone ukuthi hayi, sekonakele isihlalo khona ekuzwayo ukuthi iqhawe lethu selithathiwe, lithathwe ngokudutshulwa. Ingakho ke sithi ke siwumkhonto wesizwe abakwenzile labo abenze lesi simo esifana nalesi phakathi kwaleli khaya angeke sizibuyiselele, kodwa umthetho uzoyenza into efanele. Sinethemba lokuthi umkhonto ey'ntweni ey'fana nalezi kuyabonakala ukuthi amaphoyisa azowenza umsebenzi wawo ngaleyo ndlela enjengaleyo. Nawo amalunga omkhonto wesizwe njengoba ekhona nje azobhonga nawo la, awakabe awakapheleli. Yila khona bengizozwa ngisazobona ngihlanganisa amehlo nomndeni, kodwa kuzothi ngosuku lakusasa iPass for Phungula Zone okuwumlazi uyobe uphelele wonke la uzokubhonga emswaneni. Wonke amawadi awu-12 ala iPass for Phungula Zone azobe ekhona. Ngokunjalo nami nabafowethu nalo lonke ikomiti solithatha lolu daba silidlulisele kwabangenhla kwethu okuyibona abakhona abaphethe iTheku namaphethelo. Ngiyabonga kakhulu. Ingakho ngithi-ke ama-comrade lawo esinawo umkhonto wesizwe, hhayi wona wodwa kodwa nomphakathi ezihulu owakhelene le ndawo nawo siyawunxusa ukuthi ungayithatheli umthetho ngesandla, kodwa njengoba sibheke kwi-election la sikhona siyokhetha amakhansela, ngiyacela ukuthi bakhe ushintsho ukuthi kubonakale ukuthi nalo ushintsho manje luza nomkhonto wesizwe. Bahamba abantu ngomhla ka-4 bayofaka khona u-X, limile igama lithi umkhonto wesizwe. Umkhonto uyagwaza, gwaza mkhonto, gwaza, jikijela mkhonto, jikijela. Siyabathatha omasipala, siyabathatha noma ngabe kuthiwa siyabulawa, kodwa okusalayo sizobe sibathathile omasipala beTheku babuyele ngakumkhonto, ngoba abantu sebekhathele. Abantu manje sebefike la khona sebediniwe ukuthi ngeke babonakala abantu behleli endlaleni, abantu abasebenzi, abantu bayizo zonke izinto akubonakala ukuthi akufanele zibe khona. Ngiyabonga. Ungakaqedi nje, ngicela ukubuza ukuthi ngelo simo esenzakalayo njengamanje esisibonayo, o-March and March, zonke lama-organization, istendi se-MK sithini ngalabantu bokufika abagcwele la eSouth Africa? Umkhonto wesizwe party kulabantu bokufika eSouth Africa, umuntu uma efikile evakashile kufanele phela akhumbule ukuya ekhaya ukuze nasekhaya, ngoba phela nabo bayamkhumbula, nabo ababuye bahambe baye emakhaya ukuze nabantu ababashiya iy'ngane lapha emakhaya zikwazi ukubabona ukuthi basaphila. Ingaleyo ndlela siwumkhonto wesizwe sithi hhayi, nabo abahambe kulama March and March. Umkhonto wesizwe awulwi, awukho empini, kodwa sithi ngokuthula njengoba bafika bethule benyonyobile, abaphinde futhi bahambe kanjalo bagoduke babuyele emakhaya. Elishonile sizobadula abafana balomkhonto bathi langa selishonile sizobadula iyo. Abafana balomkhonto bathi langa selishona. Yena wena phela Azwa? Abazali bamngaliflathela. Abazali bamngoti inkosi mayifuna. Abazali bamngoti inkosi mayithanda. Abazali bam. Abazali bam. Abazali bam. Bathula ngunyulo. Abazali bam. Bathula ngunyulo. Abazali bam. Aphele ngababona abakhulu abazali. Abazali bam. Abazali bam. Mama we, mama we, we, mama we, mama we, mama we, combat force, mama we, mama we, nalabafowethu, mama we, mama we, the combat force, mama we, mama we, mama we, mama we, ayaya ho, ayaya ho, ayaya ho, yo, ayaya ho, yo, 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 South Africa, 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 Tio, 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 Tio kwethethani, Tio, Tio kulelizwe, Tio, Tio thuleleni, Tio, Tio okhulume, Tio, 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 Tio kulelizwe, Tio, Tio kulomhlaba, Tio, Tio siyagijima, Tio, sigijima umgijimo, Tio, Tio kulendawo, Tio, Tio nkhalosazi, Tio, Tio kulelizwe, Tio, Tio kwethenjani, Tio, mama we, mama we, mama.